Igama likaJesu linamandla. Igama likaJesu lingukuphila emathanjeni ethu. Igama likaJesu liyithemba lethu. Nanamuhla Nkosi samukele siza phambi kobuso bakho sikhothama. Babona amandla sivuma izono zethu eziningi esizenzile, ezinye sizazi, ezinye singazazi. Ezinye uNkulunkulu namandla kubuthakathaka bethu Nkosi namandla. Okuyiva elihleze njalo lisikhumbuza ukuthi singabantukazana bambe thina sakhiwe uNkulunkulu namandla ngenyama, siphila enyameni. Sikhumbuze uNkulunkulu wethu ukuhleze njalo siyithoba, sibe nothando lolo wasikhombisa lona mhlazane uthumela indodana yakho iyodwa enguJesu Kristu ukuba ize uNkulunkulu namandla ifele izono zethu ukuze thina sisindiswe. Namhlanje Jehova wamabandla sithi siyalibabaza igama likaJesu, igama elinamandla, igama elingukuphila. Khuluma nathi ke Nkosi ngezwi lakho, izwi lakho lingukuphila okungunaphakade. Amen. Ngiyanibingelela bazalwane egameni lomfeli wethu nguJesu Kristu waseNazaretha. Sekuyisikhashana nje singakhulumi bazalwane, kodwa nje ngibonge leli thuba uNkulunkulu angiphe lona lokuthi ngikwazi ukukhuluma kanye nani, lokuthi ngikwazi ukunicaphulela emazwini obuhlakani, emazwini kaNkulunkulu. Bazalwane, sizofunda indaba laphayana kaMprofethi Ezekiel isahluko sika 37 bese amashumi amathathu nesikhombisa. Siqale laphana evesini lokuqala. Bazalwane, niyayazi le ndaba, ngizonikhumbuza nje yona ithi isigodi samathambo omileyo, isigodi samathambo omileyo. Ngicela ukuthi nje mzalwane wami uma ngiyifunda le ndaba nawe uyifunde, ngoba namhlanje ngizokhuluma nomzalwane empilweni yakhe okunesigodi samathambo omileyo. Namhlanje ngizokhuluma nomzalwane olahlekelwe lithemba. Namhlanje ngizokhuluma nomzalwane othi ngcono ngife. Namhlanje ngizokhuluma nomzalwane othi kambe mina ngenzani, kungani lokhu kwenzeka kimi. Ngizokhuluma nomzalwane olahlekelwe lithemba. Ngizokhuluma nomzalwane ofisa noma ofuna ukusiza abalahlekelwe yithemba. Osigodi sakhe sigcwele amathambo omileyo, singasena kuphila. Ake singene ezwini likaNkulunkulu. Uthi isandla sikaJehova sasiphezu kwami. Isandla sikaJehova sasiphezu kwami, sangikhipha ngomoya kaJehova, sangibeka phakathi kwesigodi. Lesi sigodi sasigcwele amathambo. Wangidlulisa kuwo, ngawazungeza, bheka ayemaningi kakhulu ebusweni besigodi, futhi bheka ayomile kakhulu. Wayesethi kimi, ndodana yomuntu, lawa mathambo angaphila na? Bazalwane, siyachazela lapho ukuthi amathambo ayesomile kakhulu, kodwa nangu uNkulunkulu ebuza umbuzo ongayidingi impendulo. Umbuzo uthi la mathambo angaphila na? Angazi uNkulunkulu bazalwane noma wayekade evivinya ukholo lukaEzekiel umprofethi wakhe. Uyambuza la mathambo angaphila na? Uthini umprofethi uma ephendula? Angazi noma lo mprofethi waqonda ukuthi ukhuluma noYahwe, ukhuluma nohuye ongunguye. Ake simuzwe ephendula laphayana evesini lakhe u3 noma lesithathu. Uthi ngathi Nkosi Jehova Yahwe, wena uyazi, wena uyazi. Wayesethi kimi, profetha phezu kwalawa mathambo, uthi kuwo, nina mathambo omileyo, zwanini izwi likaJehova. Unamathambo empilweni yakho mzalwane wami
ake nawe ukhulumela lamathambo omileyo ongazi noma angavuka aphile. uJehova namhlanje wakubuza uthi lamathambo angaphila na? Nakho wena uphendula mzalwane wami uthi wena Nkosi uyazi. Nawo-ke umyalelo bazalwane, nawo umyalezo. Nasi siyalo bazalwane sithi profetha phezu kwalawo mathambo. Uthi kuwona lamathambo omileyo, zwanini izwi likaJehova. Hayi ukuthi nina amathambo omileyo zwanini izwi lami, noma le-psychologist, noma lamaphoyisa, noma likagogo, noma likamkhulu, noma likabhuti, noma likamama, noma likababa. Uthi zwanini izwi likaJehova. Nina amathambo omileyo zwanini izwi likaJehova. Ake usho mzalwane uthi nina amathambo omileyo zwanini izwi likaJehova. Ukhuluma kuleso simo osaziyo wena obhekene naso, osaziyo ukuthi sikuhlukumeza kangakanani. Khuluma naleso simo mzalwane wami, uthi wena simo esingqalayo, wena simo esingilahlekisa ngethemba, zwana izwi likaJehova. Uyaqhubeka laphana uthi isho kanje inkosi uJehova kulawa mathambo ithi, bhekani ngiyakuningenisa umoya, bhekani ngiyakuningenisa umoya niphile. Ngiyakubeka imisipha phezu kwenu, ngihlumise inyama phezu kwenu, nginimboze ngesikhumba, ngininike umoya niphile. Nazi ukuthi nginguJehova. Bazalwane, ngikhumbula indaba laphayana kaLazaro bazalwane esehambile emhlabeni, esebola nokubola. Lithi nje izwi likaJehova, wathi uJesu wambiza wathi, Lazaro phuma lapho, waphuma uLazaro. Ngoba uNkulunkulu bazalwane uthanda izimo esuke seyilahlekisa ithemba. Nawo uNkulunkulu uJehova wamabandla ethumela umprofethi ukuthi akhulume esimweni esingasenathemba. Izwa mzalwane, amuza nayo ukuthi ngiyakufaka umoya kuwe, ngiyakuphilisa imisipha, ngiyakwembathisa ngenyama, ngikwembathise ngesikhumba, ngiyakupha ukuphila. Uyovuka wena amathambo uphile. Ngaprofetha njengalokho ngiyaliwe, nalapho ngiprofetha kwaba khona umsindo nokugunquza. Amathambo asondelana, ithambo kulo ithambo. Ngase ngibona, bheka, kwakukhona imisipha phezu kwawo, kwahluma nenyama nesikhumba sawasibelela ngaphezulu, kepha umoya wawungekho kuwo. Wayesethi kimi, profetha kuwo umoya, profetha ndodana yomuntu, uthi kuwo umoya, isho kanje inkosi uJehova ithi, woza moya uvele emimoyeni yomine, uphefumulele laba ababuleweyo ukuba baphile. Ngaprofetha njengalokho ngiyaliwe, umoya wangena umoya bazalwane kuwa lamathambo aphila, esengabantu ama ngeenyawo, impi enkulu impela. Wayesethi kimi, ndodana yomuntu, lawa amathambo ayindlu yonke yakwa-Israyeli. Bathi, bheka amathambo ethu omile, ithemba lethu liphelile, sinqunyiwe. Ngalokho profetha uthi kubo, isho kanje inkosi uJehova ithi, bheka ngiyakuvula amathuna enu, nginikhuphule emathuneni enu, nina abantu bami, nginiyise ezweni lakwa-Israyeli. Niyakwazi ukuthi
nginguJehova lapho sengiwavulela amathuneni nganiikhuphula emathuneni enu nina abantu bami. Ngiyawufaka umoya wami kini nize niphile, nginibeke ezweni lakini nazi ukuthi mina Jehova ngikhulumile ngakwenza, kusho uJehova. Baba, siyabonga namhlanje uNkulunkulu wethu ukuthi namhlanje kunezimo ebese zinjengawo lamathambo uHezekila wabona, kodwa namhlanje Nkosi siyabonga ukuthi uyasikhumbuza ukuthi thina uma sikhuluma sithi usho uJehova, Inkosi uJehova uthi makube khona ukuphila kwizimo esibhekene nazo. Baba wethu siyabonga ukuthi ukuphila ukhona ey'meni esibhekene nazo. Siyabonga ukuthi nala ithemba selilahlekile, namhlanje uyasikhumbuza Nkulunkulu wethu ukuthi ukuphila kukhona egameni likaJesu. Nkosi thinta imiphefumulo ekudingayo ngalesi sikhathi. Nkulunkulu namandla sikhuluma izwi lakho, sikhuluma ukuphila emathanjeni. Nkulunkulu namandla angasena ukuphila, sikhuluma ukuphila emathanjeni omileyo, sikhuluma ukuphila emeni engasenathemba. Nkulunkulu wethu vuselela ithemba kumzalwane wami, uvuselela ithemba Jehova wamabandla, uvuselela ithemba uletha ukuphila emathanjeni abo. Nkulunkulu namandla uletha ukuphila emakhaya. Nkulunkulu namandla omileyo angasenalo uthando, uletha ukuphila emzimbeni eziyinhlungu engasakwazi ubumnandi bokuphila, bengazizwa iy'nhlungu. Nkulunkulu namandla sikhuluma ukuphila emshadweni ebhidlikayo Jehova, sikhuluma ukuphila ebantwaneni abangasabalaleli abazali Jehova, nasey'kolweni sikhuluma ukuphila kothisha, sikhuluma ukuphila Moya Ongcwele. Sikhuluma izwi lakho linamandla, izwi lakho Nkulunkulu namandla lingokuphila. Ithi Inkosi uJehova yona uma isikhulumile iyakwenza. Sekhulumile uNkulunkulu bazalana, akulona izwi lami leli, akulona izwi lami elikaNkulunkulu. Ungangethembi mina ngumuntu ngifana nawe, kodwa mina ngiyakunxenxa, ngiyakunxusa ngithi themba izwi likaJehova, lona elingokuphila emathanjeni akho. uNkulunkulu womosa abe nani, anisibekele ize ibuye Inkosi uJesu.